Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo kule channel wena bese uthola i-notification, then bese uyangena kwivideo ngokushesha uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke elutrenda ngalolu suku. Ingane zakwethu osukwini-ke lo namhlanje laphaya endaweni yasoThongathi kwenzeke isiphihli sengozi, kuginqike ibhasi ebelisuka endaweni yakhona-ke oThongathi ekuthiwa-ke iseBabris, lelibangise-ke edolobheni lakhona-ke oThongathi, then lithe malifika ebridgini, ibridge-ke leli-ke eliwela umfula uThongathi, mawusuka nje koFebrisi usubheke khona oThongathi, libe-ke seluza icontrol lase luwela phansi le emfuleni. Kwase kushona-ke abantu abathathu njengoba nibona-ke ey'thombeni bafethu, bekukubi kakhulu, ilahlekile imiphefumulo, sithi dudu kwabadlulele, kanjalo-ke nabashonile sithi rest in peace. Make sure ukuthi uyayilike ivideo, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizolonga ngikhona nje ngoku-update ngey'gemegeme ezenzakalayo khona la eSouth Africa, ikakhulukazi KwaZulu Natal. Anganimosheli isikhathi, asihlangabezane kwivideo elandelayo.